kuzoshuba ePhalamende laKwaZulu-Natal ngomhla ka-15 Disemba. Umkhonto weSizwe Party uthi awusabuthembi ubuholi bukaNtuli weNkatha Freedom Party. I-NFP ithi izosebenzisana nomkhonto weSizwe Party, kodwa inkinga ekhona ebonakalayo ukuthi kunezinkulumo namahlebizi athi uMbalishinga okuyena omele i-NFP ePhalamende. Kodwa-ke kunamahlebizi ukuthi nawo uKhongolose uthi awuhlangene awubambisa against uNtuli. I-EFF ithi izovota nomkhonto weSizwe Party. Bese kuthi uKhongolose uthi wona uhambisana noNtuli. Nanokuthi-ke uKhongolose National usanda kuhlakaza ithimba lase-KZN eliholwa uSibu Ndebele. Lokhu kubeka emathubeni lokuthi uNomzana uNtuli, uNdunankulu uNtuli akhishwe esikhundleni ngenxa yokungaboni ngasolinye phakathi kwawo uKhongolose uwodwa. IPhalamende laKwaZulu-Natal linezihlalo ezingu-80. Umkhonto weSizwe unezihlalo ezingu-37. Bese kuthi i-EFF inezihlalo ezimbili. I-NFP inesihlalo esisodwa. Lokhu kunika amaqembu aphikisana noNtuli izihlalo ezingu-40. Okusho ukuthi uma isicelo se-MK siphumelela kuzodinga kube khona oyedwa. Lokhu kusho ukuthi kumele kube khona oyedwa kuKhongolose noma kwiNkatha Freedom Party ozovota nomkhonto weSizwe ukuze bathole izihlalo ezingu-41 zokuketula uNtuli, okuyinto engelula. Kodwa-ke sesiyobona ngawo umhla ka-15 ukuthi iyozala nkomuni.